ake ngiqale ngibingelele bona abanye emakhaya ngibingelele zonke izizwe ukufinyelela kuwo lo msakazo Yeah. lo nhlelo nje manje ungeshemba igama lami ngoWandile isibongo kaMkhize Yeah. iminyaka engamashumi 21 ngizalelwe khona emakhaya uyisehadingi kwamacha esikhulu isigodi ngakhulela khona la eThekwini eNandi ngoQokazi. Yebo. Okay, amashumi 20 nanye ukhona nje wena emhlabeni. Yebo. Udla nje okhisimuzi kuphela usabadle nje 21 nje kuphela. 21 years. Kodwa manje usubulalisa izophoqoza zonke izizwe lezi. Hayi mfana siyakubongela. Lalela, lisungulwa kanjani ke leli gama lesinkeshemba ke manje ke lona ke? Ulinikwa ubani mhlambe ngiqale lapho? Igama lesinkeshembe baningi kakhulu abayongibiza ngalo ngingakabizi ngalo mina. Ngasho ngithi ngalithatha kuba abantu ngoba babenongibiza nje ngenkeshemba. Bengidlala ingoma before ngisayigida ngoma nje ngidlala nje ingoma yamagoso. Futhi mangabe qeda ukudlala ingoma lapha siphuma mhlambe kuzoba khona leyo nsizwa nje ethi hey nale nkeshemba le hoza la nkabi yami. Kuyaphileka kodwa hey akungidlalela kamnandi nkabi yami shothi yabo lokho kufika nje abantu mabe ngcoma nje bevele bathi nkeshemba yabo agcina ngilithandayo lapho ke agcina ngiyibiza ngayo nkeshemba. Oh le ndaba uyiqala vele nje ukuthi nje usuthi manje ngihlekisa ukuthi kade ngaqala kule ndima manje ngiyabheka una 21 ukuthi lo muntu kusho uqala no 14 uqale nini nje ukuthi kube nawe uyigida ngoma ube lapha emva kobhuti ama-bras ama-OGs. Akubagida ngoma ngiqale ngo2018 kahle bengigida ngoma nje leli lamagoso. Alright. La ngasekhaya lapha uSwenka bengimgidela. Yeah. Okay. Nalo dumo lu TikTok manje luyamangalisa mfethu abantu bakuthanda ngendlela esimangalisa ingakho sithi sizokuhlonipha nje sithi ake sikuhloniphe sibonge mfethu ukuthi noma uthe uqhamuka nje wavele wenza into yakho uyenze kanjani lento ukuthi abantu baheheke wena ku TikTok abantu bebangaka benza content nabo ngendlela yabo bededela ingoma nabanye. Ngasho nje ngithi hayi kube kuyimisela kakhulu ekade ngikwenza nanokuthi ke ngingafuna ukuthi ke ngibhale ngoba ingoma vele ezothinta inhliziyo zabantu ingoma enomlayezo ngasho ngithi nje abantu bayithandile leyo nto ukuthi ke ingoma engishaya zinomlayezo kakhulu. TikTok wena ngusebenzise kakhulu ngiqala nje engobonile ukuthi ke nakhona kungisize kakhulu. Futhi uyakholelwa ukuthi AI technology kulesikhathi samanje umuntu okhona njengamanje umuntu omusha ikakhulukazi ofisa ukucula akawusebenzise kakhulu inkundla zokuxhumana ikakhulukazi wona uTikTok ukusebenzela. Impela njalo yasiza kakhulu. Okay, uyabhukwa ke manje emcimbini akwazi ukuthi bangibhuka nami bangibuza ukuthi hey manje ubiza malini mfethu nawe uyadideka lapho. Hamba kanjani? Khona ngiyajabulisa kakhulu ukuthi manje sebenze bangibona bakwazi ukuthi bangibize ngiyonandisa imicimbi yabo. Ngiyabonga kakhulu futhi ngalokho. Wenza njani ufika ubhula amazolo usungena nalaba sebevele kade bekhona ama-OGs akade vele khona endimeni egamini noma uthi mase beqedile bese uyangena noma bakufaka kanjani? Oqala nje ngaqala ngabhula amazolo kodwa manje sengiyangena nje nazi inkunzi. Hayi unamanga ngeshemba. Sekuvele kuthiwa ayisilinde unkeshemba hayi awungena unkeshemba uzongena ngaleli awusubekela uyikhathe ezithile mfethu. Unjani impela ngoba hayi mase ngigalelekile sobe sengifikile impela. Uma ungena e-stage mfethu sithatha usibeke ngoba khona umuntu